Sisuka esikhungweni ke se-IEC esise-Midrand sponsor izintambo kwintatheli yethu uNtando Mnyando seThekwini. Ntando, sichazele ukuthi kuhamba kanjani lapha eThekwini. Kuhamba kahle kakhulu Thabile, ngibingelele wena, ngibingelele nabalaleli nababukeli beindaba zethu emakhaya. Kuhamba kahle kakhulu la imiphumela yokhetho isidaluliwe nakuba ke isikhungo ebesi memezela imiphumela yokhetho sisalalele bukhoma inkulumo kaMengameli wezwe Cyril Matamela Ramaphosa njengoba eyithula eSemidrand eGalaga Estate. Kodwa ke okubonakele manje uma kudalulwa imiphumela kubonakala ukuthi impela iqembu umkhonto wesizwe kuyiqembu elifikayo kwezombusazwe lihambe phambili njengoba lesifundazweni saKwaZulu Natal lithole ke izihlalo eziyishumi landelwa ke iqembu lenkathe yenkululeko elinesihlalo ke eziyisishiyagalombili bese kulandela iANC kanye neDA neEFF. Kubukeka ukuthi ke ebantwini abavotile bangamaphesenti awu61.73 kubantu abebebhalisele ukuvota, kanti amavoti ashayiwe noma amavoti enziwe alinganiselwa esigidini izinkulungwane ezingama-55 kanye nama-216. Kodwa ke ake sixhumane manje nomholi weqembu lenkatha la esifundazweni KwaZulu Natal ubaba uThamintuli Mphemba. Akwenzekanga njengoba nanihlelile ngesikhathi nikhankasa imiphumela yokhetho, niyamukela kanjani nokuthi niyaqhubeka esifundazweni niqembu eliphikisa ngokusemthethweni? Okokuqala esikuthokozele ukuthi imiphumela ikhombisa ukuthi siyakhula njengeqembu ukwesekwa, ngoba bengihlale ngigcizelela ukuthi kusuka ngo-2019 sikhulile saba iqembu eliphikisayo kwaba i-second largest political party KwaZulu Natal. Ngo-2021 sawina umasipala bathe xaxa kuma-by-election besinqoba, namanje emaqembini amaningi amanye aphumile even nangaphakathi kwi-legislature, kodwa thina asigcinanga ngokusala, senyukile ukwesekwa kwethu. Lokho kwenza ukuthi-ke sibonge kakhulu kubantu bakwaZulu Natal abazivotelile naseNingizimu Afrika, ngoba phela bavotile nakwamanye esanyuka nakuzwelonke. Sibonga kakhulu ukuthi baqhubeke nokwethembi kakhulu ziyobe sithi lolu khetho lolu abantu abahloniphe ngalo umntwana waphinda angene. Sithokozela kakhulu lokho. Siyingxenye-ke kahulumeni wesifunda saKwaZulu Natal. Singiyazi ukuthi-ke iqembu lothatha isinqumo ngendlela efanelekile nangesikhathi esifanelekile ukuthi uhambo luya phambili likhomba indlela ukuthi sihamba kanjani. Mhlawumbe Mphemba, nigculisekile ngendlela ukhetho olusingathwe ngayo ngoba amaqembu amaningi elinye alikho kwakhona la njengoba kuzomenyezelwa imiphumela. Nigculisekile nina ngendlela imiphumela ukhetho olusingathwe ngayo? U-IEC siyamethemba useliphathe kakhulu ukhetho. Ngeke ke phela kungabi bikho lokuncane okungenzeka, kodwa siyethemba ukuthi ukhetho nemiphumela siyayemukela. Siyingxenye nje ngoba siyemukela imiphumela. Umongameli weqembu naye ule khona kuzwelonke nabaholi bethu bakazwelonke ngoba siyemukela imiphumela. Sibonga kakhulu. Siyathokoza kakhulu. Lo-ke uThamintuli ongusihlalo weqembu lenkatha yenkululeko la esifundazweni KwaZulu Natal bathi bayamukela-ke imiphumela yokhetho. Kanti-ke esikubonile nokubaluleke kakhulu ukuthi-ke iqembu umkhonto wesizwe okuyilona elizuze amavoti amaningi la esifundazweni saKwaZulu Natal libonwa nangokhasha-ke la endaweni ekwethulwa kuyona imiphumela yokhetho. Bayaliduba-ke bayayiduba imiphumela yokhetho njengoba izolo bebebambe isithanga nabezindaba bechaza ukuthi abagculisekile neze ngendlela ukhetho olusingathwe ngayo nangendlela amavoti abalwe ngayo.